Mama, hey, tell her you my little song. Tell her you my little song. Tell her you my little song. Yeah, I'm done. Got on the vessel and done. Got on the vessel and done. Got on the vessel and done. Mama, tell her you my little song. Tell her you my little song. Tell her you my little song. Yeah, I'm done. Got on the vessel and done. Got on the vessel and done. Got on the vessel and done. Today I'm off to Joe Big, to go bound cocaine. Hello babe, yeah I'm a fan yes. I'm so done, please don't cry. I'm about to fly, kissing you goodbye. Unkonze goodbye, say goodbye. Hello. Hey, shaka. Ufuka balo. Mana ufuka ngoba mfowethu. Awusho kokuphi mfowethu lana eMen's Town mfowethu eDenisini mfowethu. Well, from here you just go straight towards the man. Angithi mina nawe sibikelane ngesiZulu angizwa. Manje yini into siyikhuluma pho manje? Awukhulume yonke lento obikhuluma, ukhulume ngesiZulu mfowethu. NgumZulu mina mfowethu. Usuka phansi. So musuka la, uhamba straight ufica iboom gate isango lezimoto. Iboom gate isango lezimoto. Mana indoda yazina ngivela ngihambe nawe ngamanje yabo mina angizwe into echaza. Mina kwale ngiyakhona. Mana njengamanje mfowethu uhamba nawe njengamanje. Ngangibeka lapho etengisa khona. Yeka lento leyo oya khona. Uhamba nawe njengamanje. Sala ngiyakhona mfowethu. Phatha nathi sikwa. Mimi. Samba. Kanjani? Samba. Nanti kasar lainnya, mari kita terus nanti. So pasal yang kawan, si bahasa ayo, orang hari ini phone, ini dah phone. Udah tu phone ni. Ilo apa ni? Angkat. Di sebelah tu kan, ada laptop. Namun musuh ada itu rumah, namun tak phone dah angkat. Siapa ada yang sebenarnya phone? Nanti, bahasa Malaysia. Sebelum pada simshaizi. Ya betul pada simshaizi. Dia memang kamu tu dongeng. Kamu lu betul ni sebelum kau dah dia dia apa? Sekarang masa simshaizi kamu betul dia apa perasaan? Apa nak itu dia? Itu nak ini. Kelihatan. Kelihatan ya. Khususnya zon kintu mzako sebagai nama. Aiki sabani kidogo na yoga ni baba ya mambo para tena. Ukulogeza kitu pesa bonde. Kondo mnaweza? Haikai. Good. Nina yazaza zao. Mazini. Jangan bosan sama gue. Unono ngoba. Sinensizwa sisuke emakhasi akapha phela thina. Sasikhoma sanga. Kodwa le ndlela ngempela yini ngizoqhumaphi? Ngizophala plana. Khona uqhatha ngizochatha. La marela utayazi yini le ndlela ngempela ngizothatha. Athi vele ngiyeke umanje. Vele ngiyeke umanje. Angitshela kahle ukuthi yini le nto le. Manje ngoba awusho
njengoba umthetho wokuqala usuphumelelile. Sabatshela ukuthi amantombazane avumelekile manje sabafana. Wakhona ukugolozana. Sakuthatha sakwenzani? Saqoma ngelo phansi. Safaka imali, safaka ibaba. Cash. Umthetho wesibili. Sokwenza kanjani isiqiniseko sokuthi nawe uyaphumelela? Cha wena ucabanga ukuthi wena umthetho wesibili fanele senzeni ngakho. So besenza umthetho uthini? Futhi nawe uvekhanda. Ngishilo ngathi zona umthetho wesibili. Ukuthi umuntu ozolahla ikhiyi noma ozovalela ngaphakathi emini. Kufanele lo yakuzaphinda ukuthi simele ozovalela emini. Simdonsa ngempama. Impama yabani? Yakho, impama yami. Uyabona ukuthi usakhumbula? Ayikhulumisi, ayixoxisi. Exactly. Ngeke, hlale phansi. Sibili, sibili. Izinto ezinje. Budi, awubona sesiqedile ukukhuluma? Hawu, bengithi ngizoqala ngikhulume bese ngiyaqeda. Bengazi uma ngiqedile ngingaqalanga. Ubani amathembela sathi sesiqala? Uyabona? Uyaphaka. Angithi ufike wangena lapha, sikhuluma. Wangena wahlala phansi sasathula. Manje usho kanjani siqala asiqedane? Kahle kahle ngizela khona ngicela usizo. Ucela usizo ubani? Joseph? Hayi ngeke Joseph. Igama lami nguMakhisa. Makhisa. Mana-ke baba. Umakhisa wakho ukhisi lo yani lo noma Awusho-ke maqaba. Ufuna sisize la? Shoni manje into yenzakalile kwenzeka iphutha ngakhile ukhiye wami ngaphakathi endlini. So bengizocela usizo usiningivukele. Hawu, sondela futhi. Uzwa futhi. Hawu, mfuthani manje. Lalela-ke mama uncane, la umthetho uhamba kanje. Umthetho oqala esibona ukuthi umuntu olahla ukhiye uvalela ngaphakathi. Wona ufuna ukuvalela amantombazane, uvalela nokhiye. Sinomthetho la ukuthi umondli nomoja bakushaya ngey'mali. Impama yakhe impama yakhe. Lokho sikubiza ukuthi umondli moja operation slap. hayi-ke bafo ngiyathemba ukuthi kuzwile konke. Ungabe ungifuthela nje ngiyasondela manje. Ngiyasondela. No, masibalekise, khamfanoza. Sondela. Lalela, siyobuxela nabanye ukuthi umuntu olahla ukhiye sibenze njani. Wathi futhi kubhekene nokhiye ofuna. Phendulo. Engathi awukho lokhiye. Mana ulahla ukhiye. Hayi phela. Hayi. Uyazi vele sizoyizana nakithi. Hayi phela mina ngiyareve nawe uyazi. Uyabona usubeka lo mthetho. Yeah. Asho ukuthi hayi. Sike sasho. Asho uchaza ukuthi umuntu ulahla ukhiye noma Siyamshaya. Futha ungabufuthi. Hayi awusushepa kancane manje. Baba, njengoba sekushayile. Awubenze njalo la. Sondele. Uyabona enjani mase kuza ngakuwena ke nawe? Uyabo oba njengami yabo ukhiye uhlala emqaleni. Base beba u2 manje labo ukhiye. Bengazi mfethu ukuthi ukhiye kumina. Kube yiphutha mfethu ngiyaxolisa ngakho. Hayi, sengishawe. Hawu bafethu ngiyaxolisa. Mina sengiyahamba